Hawu Nosipho mngani. Unjani? Ngiyaphila. Hayibo ufake inkophe. Hawu nawe ifakele ufake ubani? Ufake ufomali. Hayi. Athi sitshenele. Ha ngiyabona nitshenele ngempela kusetshenzwa yini? Hayi bo namhlanje ngithathele i-day off. Awu nemali fake inciphe uma kunjalo. Hayi bo kanti wena uphathwa mina. Cela ungishiye. Andis, indaba yakho imbhiki kubuza indaba zomsebenzi. Hayi uyayiphaphela nje lo. Ngathi unenkinga nami. Umcisha asafiki ngani-ke manje kuyabana kufuneka ekhaya nje manje. Eyi ashuka. Ya ndoda, Yebo, uyaphi? kusayekhaya. Sangibona mina. Cha ngisakuboni. Awungibone impela? Yebo, Hayi musudlala wena. Ufuna ngibhama yini? cha cha. Sangibona mina. Yebo. Oh. Manje pho uthi wawenzani laphana? Cha ngasi inhloso yami yonke le. Okuyaba. Okuyamcijo. Okay. Kuyacaca la emhlabeni amanga hleze khona. Skip, ukhuluma ngamanga manje kwenze njani? Sikhuwa akukho okwenzekile bese ngisho nje kuphela. Okay, kodwa ngiyazi ngeke usho into isizathu sayo singekho. Eyi wangibamba. Yazi uqinisile ngale nto oyishoyo. Okay, phela ngikutshelile ukuthi yonke into oyishoyo inesizathu sayo. Ya kunjalo Sikhuwa. Uyalazi leli gama elithi fast food liqonde ukuthini? Ya, ngiyalazi lelo gama liqonde ukuthini. Liqonde ukuthi ukudla okusheshayo. Pho indaba lokudla ukulinda isikhathi eside kodwa kube kuthiwa ukudla okusheshayo. Ya, ngiyakuzwa. Nami angazi kwenziwa yini lokho, kodwa kusamele ubuze khona la badayisa khona. Andis, uyabona ukuthi ngiyakuthanda kodwa. Nami ngiyakuthanda Nosipho. Azindaba, aqiniseka abantu besijo so2. Yazi uqinisile. Yebo uyangikholwa? Ya ngiyakukholwa. Befuna ukubona ukuthi umuntu wakho umthanda kangakanani. Usungiprovele ukuthi umthanda. Ya vele nami loya muntu ngamthola kusisi wami. Mina ngifuna umaqondana wami nje. Khuleka uzomthola amaqondo wakho. Okay ndoda ngiyakuzwa. Kodwa abanye bayashasha. Bazothi bayakufudumezela nje kanti ukudla kwayizolo. Kodwa yazi ubulambile. Into awubusayizi ukuthi yayizolo noma yanamhlanje. Kuyafana nje. Nayi le ngane le nginyanyisayo. Sawubona, Funani vele lena la? uhlanganaphi? Hayi bo usungijola kabi wena. Okuqala nosanginyanyisile. Ngizokubamba wengane yabantu. Sisi uyanginyanyisa. Waze wa-happy bo Minenhle. Uhambe kanjani izolo? Hambe kahle nobhuti wami uzongithela isishwama. Awusangishayelanga ngisho nencane nje. Hayi bo uyahala bo. Ngiyadlala. Hayi asambe. Sandile bakuphethe kanjani abasebenzi? Bangiphethe kahle Queen B. Hawu uqinisile into eshoyo. Ngiqinisile. Yazi izolo ngithe ngihamba ngahlangana no-Andiswa. Wangitshela ukuthi uthatha i-day off ngoba nakho efuna ukuchitha isikhathi nomngani wakhe. Hawu lento eshoyo ngiqanda ukuyizwa ngawo. Angiyazi mina. Uyivuma kanjani kodwa lento? Sandile, cha sekuyisikhathi manje sokuthi bazi ukuthi nami ngumphathi wabo. Angivumi-ke nje mina leyo, angivumi nhlobo. Uma ungayivumi, kuyofanele uqondise izinto nabasebenzi. Uwena umphathi la, bengavele bezenzele nje. Hayi ngiyakuzwa ngizokwenza ngendlela yakho. Kwatsheka bazokwazi. Awuye izinto madoda. Hamba kanjani? Hamba kahle. Maya usho likuphethe kanjani iwasho? Uphethe kahle nje noma phela angakwazi ukusebenzisa yabo. Eh. Kodwa hayi khululeka uzongena phela kushuni uzongena izosebenziseka iwasho futhi. Ya, ngizofunda. Manje usho umbizeleni? Eh, ngifuna uzohlala manje. Eh hayi khululeka ngoba vele sengiqedile ngalabo bantu bangale soyenza lonto khululeka. Hayi lokho kuphela so nami ngiyajabula ukuthi uyavuma so singahamba shona la. Eyi, Andisa mfethu, ngiyaxolisa ngento engiyenze kuwena izolo. Hayi okay mcutshe ngakuxolela. Ya okay. Hayibo. Ngithi ubheka nje loya. Hamba nolakhi. Hey wena bheka, ngithi wafa nje ufunani yena? Uphi uScuphu? Usicuphu uzomenzani? Mina ngabe nini enafa? Hey wena. Mcutshe wathula nje ngibamba kanjani? Ngisasibuka lesilima esulakho ukuthi asikwazi ukuthi singafesa uthinta intombi yami kanje. Uzokwenzani wena? Waphela mina ngizokunquma amasenti. Ah. Inabantu ibheka ugqihile yini? Cha, nginey'mpilo eziwu-7. Yi-die hard mina. We, die hard. Njengoba unuka umchamo nje. Ubani umchamo wena? Angiswekile la. Hayi. Qala. Ngeke. Ngitsweke. Ayi ngeke. Ngeke tsweka wena. Aqala intombi yakhe futhi. Ilalelani lani ney'limi eziwu-two. Anginasikhathi sokhe ngikitazana nani ngisethwe ikhandla. Qalele wangithi. Ngikhuluma nawe Bheka ngiseqala la nto awuzwa yini? Hayi ngeke ngeke ngiqale. Bheka ngingaze ngikushise ngomthofu manje ngisethwekha la. Tsweka bheka. Akuthwekha kanje ngisethwekha wena. Nasoke ishayi. Thwekha nasoke. Nasoke. Hamba futhi nasilima. Mlandele lakhe. Eh wena ngisemlandele thwekha la. Abenza mcijo ngeke ngeke. Nasoke. Ayikho futhi lento yenzayo. Hamba ngazi noma maqheza kabuhlungu yini. Sidomu sokugcina lesi. Sambeni. Uyazi ukuthi mina mcutshe sesihlukana? Hayibo, kusuka nini ke lekho ntombazane? Ey'nsukwini ezimbalwa nje ezidluleyo. Yazi mina izolo kade ngixabana nosisi wakho nje. Ukwenzelana ngolokho? Bengilwela wena nje sisi. Mina sengifuna ukwenza i-peace nje phakathi kwami nosisi wami. Kaze kwakuhle ke lokho sisi, yazi kuhle. Ya. Sawubona Skip. Yebo njani? Hayi siyaphila. Ngiyaphila nami. Sakulinda, sakulinda. Bhanana waze waqala ukuba namachoza amnyama. Ish, hamba ubhanana. Eyi kodwa yazi ngikuthanda khona impela ke usunala mabala amnyama benguthi nje. Ih, Okay. ya umtshele umkhulu engibekele ngizofika nje kusasa ntambama ngizobe ngikhona. Oh, okay. Ngaphuthuma la esitolo. Okay. Asambeni. Hayi mara sicingela la isitolo. Siphi isitolo konje? Lesi la eduze. Uyasho ukuthi siseduze. Wena uyeli ngani? Yabona abantu abadala baqala nje na kushawa ingane. Izwa phela ukuthi aba yinali ibhadi bo. Yabo ngiyalingwa yini? Marazo, ngisakucela ngiyakutshela manje. Hamba esitolo. Noma ubona ngimfishane mina nomude wena. Usuyihlabe ngempama ungiboni kahle wena. Umuntu ungithatha kanjalo wena. Yebo, yebo. Alingi utshele lo masimba mina. Xolisa. Hey bonali ibhadi lami suka lethu mfuseke. Suka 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 suka. Ha. Maye nayi ingane bo. Swadlala long thoma abantu ngoba singaka thina. Sithatheka kancane. Ya Sbu, ungibizeleni. Ya Queen B, hey nginey'ndaba ezimbi la. Zithini iy'ndaba? Hey Queen B, labafana laba bathi ngiyimpimpi. Manje-ke kuze ngibaphrovele ukuthi angiyona impimpi, bathi angikugadi ukuthi wenzani ngasikhathini, yonke into oyenzayo. Manje bathe bafuna ngibatshele ukuthi i-diamond lishaya ngasikhathini. Hawu indaba ezinhle nje lezo. Hayi, kanjalo nje. Eh, batshele yonke into.